Yabanda ke la. No. Singilande into but there is absolutely no way. Usho kimi ukuthi hayi lena niyazigibelela la kimi niyazenzela nje nami ne hayi zenzeleni bafethu zenzeleni manisafuna ukuzenzela zenzeleni bakwethu. Umuntu afuna ukuzenzela akazenzele abe uzenzele igama lakhe uyazwana lula iba uzenzele apha ebomini. Apha ebomini abazenzele la kimi zenzeleni bafana bami zenzeleni. I'm all yours. I am all yours. Oh, yabanda guys lana. Kuyashisa phandle mara kuyabanda la phakathi. But if ukhona ufuna uzenzela akazenzele. But anyways, hi guys. Oh, mara lesidudla sentombazane. Hi guys. Yo, itebhisi ziyanyisa. Let me relax. Okay. Okay guys, our right network guys ngitshela ukuthi right sabo. Hi uzohlala phansi ngibefuna ukuthi phela ngibe yabo ngibe right before anything, but bengisho ke bafethu ukuthi ofuna ukuzenzela la kimi akazenzele, ofuna ukungithuka akangithuke, ofuna ukwenza noma yini akenze nje. Yazi akenze bafethu because moderator yami iphi guys, ngiyadinga namhlanje. Ngiyamudinga uYolanda. Ngiyamdinga ukuphi? Somewhere. Who unayo account? Ugimba guys, igama la Gimba phela. Dlala Tuks and Weekend si on. Mina yabo singasho ukuthi si on. Mase kufika ilanga lokuthi kuyiwe angiyi mina. Ayishe khohlwa nje kakhulu royalty. Wesiphathi ngizobe ngekho naseThekwini nje. So nje it's chai. What's wrong? Ukusalayo wena uzenzela into zakho. Bro. Like I don't know if people think I give a fuck. It's not like khona into ayithola mara ngithuka and stuff. Uyayibona leyo nto. Yeah. Ubuthe uzokwenza enye moderator. Kumele kube khona enye ne for like times like this. Ne. Kanti ngakwenzani isiphethihle mntana? Awungenzanga lutho. But I'm from, you said you did something. Spill the tea. No guys, bengifuna ukunithusa. Indaba zalaphaya ningazilethi la ninjani kanti nina? Lona okuthukayo mulethe la. Indaba nithatha serious, ningazithathi guys indaba zangale Instagram nizilethe la TikTok. Yabo. Ngicela kube yimi. I reminded you, okay. But yo. Oh my god guys, I've never ever in my whole entire existence in this world like had someone who hates me so much. Hey bo, ayangizonda le ntombazane. Iyangizonda. Hawu, iyaqala mina ukuzonda kanje. Hayi. Hey bo. Ungizondela into. Imagine like bro, it's very weird. It's very weird. It's very weird. It's very weird, shame. Because I think she doesn't even get tired. Like she literally doesn't get tired, bruh. What happened? I blocked. She posted again. She went and digged for my and dug. No. Okay, no problem. Spill the tea. There's no tea. It's just that this girl is making me so mad. And for the fact that I know, actually, we found out who is the person behind the accounts.
ya ne yey ningafisi ukuba muhle emhlabeni, ungafisi ukujona nomfana osalwelwa abanye amantombazane. Niyazwani? Spare you bought umfana gift is so expensive. Yes, I did. Guys, imali yabuya, anikwazi lokho. But like I really hate it so much, bruh. Like anginankinga nalezi zinto ayibhalayo yabo, because vele like uyabhodla, like ukhipha konke, and maybe ucabanga ukuthi ukutrenda is, I don't know, maybe it's something bad, because I'm sure yena akujwayelanga. Uyayibona leyo nto, I'm sure akujwayelanga ukutrenda, like akajwayelanga ukuthola ama-views nama-likes and whatever. I've been trending since like 2022, but not for izinto ey'bhedayo, yabo. I've been trending, bro. Like I've been getting views, likes, and all of that. You get. So I won't think the logo. What creative page? Like it shows what you obsessed. Yeah, like it shows what he. Yo, like yazin, like nesikhathi sokulwa naye, angeke ngize ngilwe naye, guys, ayikabi. But I don't mind traveling ukuyombophisa, because isitori siphelele, asikho isitori siphelele. Angithi phela nibonile, ubonile kuleya page ukuthi leya ntombazane ingihlelele, like ingimi la manje, like yo. Sengisaba nokusho ukuthi amantombazane amamba ayahlupha, but akekho umuntu omumbi emhlabeni kwayena, muhle nje kakhulu, futhi uNkulunkulu, like uphakeme, yena uyingcwele, ubalekile ukudlula thina sonke emhlabeni, thina sila sonke, yena ume ngaphezulu kwethu. Yebo, hayi ume la, like akafuna ukuyeka. And mina it's a pity, because mina angeke ngize ngilwe ngibhizi ngipost izinto ku social media singahlanye. If I have something to say to someone, ngizomqonda njengayo nje, ngizomlanda res ilula. I'm not gonna fight, you get it? I'm not gonna, because it gets to a point, yabo, I've been trying to minimize the situation and laugh about it, but now uyasabeka na intombazane. But did you end up finding out? Yes, we know who it is. It's just that like asifuna ukuthi sisheshe react. So kwamanje akaqhubeke nje, yabo, because if angaposti ubhalela thina, utexta thina, uyasithuka, sinomthokozi sobayithuka, uyasithuka nje, Nkosi yami, usiqedile. Uyangizwa ukuthi ngithini? Usiqedile isidina, like yo, like njengoba ngisho ukuthi it literally gets to a point, ne? It gets to a point. Mina ngeke ngibele ngihlanyisa lapha, libele ngiyenza ama-video ngimtshela ukuthi no, ngintshela nini ukuthi guys, nilibonile leya page leya, ungibhalile uyangitrendisa, whatever ayishilo is not true, and ayingiphathi kahle. I'm not gonna say that. I am not. But into engizoyenza, ngizomlanda res guys, and kuzoba buhlungu ngoba ngizomlanda sengimlanda namaphoyisa, ngizombophisa, because yo, hayibo, intombazane iyahlupha. Wena into engizoyenza nje ngizombophisa, because ayikho lento yakhe. Hawu, naku phela sizozwa ngaye, shuthi nje ngeke size sikuthole ukuphumula kuye njalo nje. Hayi, ile ntombazane iyasidlisa kabuhlungu ikhekhe. She's not worth it, but that's why I'm like, you know what, I don't wanna, like, ew, no. Like, yabo nje, ngeke ngize ngilwisane namantombazane mina nasemakhaya. I'm so sorry, but like, I won't do that. Like, asisebenzi kanjalo. Ngiyabona yena mhlawumbe TikTok uyawuqabuka, akawujwayelanga noma uyawuqabuka, angazi kuthiwani. But hayi bafethu, akekho umuntu ophilayo la ekhanda lakhe. Akekho. You know her in, guys, I even know I know her Instagram account, yabo, simtholile ukuthi uba, and nayo ulo umthoko uyamazi, uyasho ukuthi ngiyamazi lo girl lo, ngiyasho ukuthi yo, hey, ay, you know. So angeke ngikwazi mina ukulibele manje ngilwisana bathi yini, omatapudaka. No, muhle yini makwenze njani. La mantombazane lawa man angayinaki nokuyinaka esikoleni, yabona nje le nhlobo ogqoka ikepisi nesiketi afake namateku, ile nhlobo enjalo, like angifuni ukuthiwa mina ngithe, yabo, but like
yeah, ngizombophisa nje mina. Ayikho enye into futhi engizoyenza. I'm just gonna do that because this is bullshit. Like, bullshit. It's really bullshit. Like, yo. And you know what's funny? Like, their page, it's not even, yeah, okay, okay, let me put it this way, ne? Akusiye ubaby mama that's behind the page. Umuntu oseceleni nje, yazi guys, yo, yazi ukuthi umuntu oseceleni kanjani. And I'm just like, wena ufunani? What do you want? Kunini kancane kancane huy cha kodwa isidina lento ayenzayo isidina, because it's literally not even like the girl. Ngabe siyamsukela, yes, the baby mama, ngabe ngiyamsukela nkosi yami, uyazithulela leya ngane leya, futhi angifuni ukumkhulumela kakhulu because angimazi. But lo hayi bamthumile for sure, bamthumile. Hayi for sure uyamfuna noma wenze njani. Ikepisi nesiketi nami I always thought bra ileso ke yabo lezo izitayela lezo ilabo bantu labo abangazi ukuthi social media isebenza kanjani, yabo, like bro, like hayibo hayi cha shuthi bamthumile angazi, but I just know ukuthi akusuye, yabo. Mara ngizomlanda, how did you find the main account? Ngeke ngikwazi ukusho lokho manje, but story time shuthi sesizoba kahle khona, somlinde mawukuthi uyaqhubeka, but I'm gonna have to make time ngihambe ngiye la ahlala khona ngizokwazi phela ukuthi siyilungise lento, asitshele kahle ukuthi inkinga yakhe kahle yini, ngoba ekuqaleni besibona ukuthi hayi unenkinga nomthobo, manje sekanenkinga nami. Hayi uyangithuka shem, ngiyaqala futhi ukuthuka kanje, like ever since ngapha no Instagram no TikTok angikaze ngathuka kanje empilweni yami, like hayibo, don't go there. Ngizoya namaphoyisa, hayibo, angizoya nje, angihlangi phela mina. Simtholile mekeni guys, relax aphoza yami, relax. Angazi ukuthi uyini wethobile noma i-ex, mara akabonakala akasiyi-type yamthokozisi, like akasiyo. Khona nje ugele engingasho ukuthi hayi, yabo, khona engibaziyo ama-ex wakhe. Loya hayi bafethu yabo nje manje ngitshela ukuthi isidoqo sentombazane, uyazi intombazane elengayo ila mantombazane anjalo uyalenga, yes, uyalenga. Manje sewusiphesihle kuphela nje no-Hood Baby. U-Hood Baby ukhona kwi-page lapha ngobheka lapha ne, mara usiphesihle u-right, sengifuna nijwayele ukuthi yabo usiphesihle kanjani. Indaba ya-Hood Baby izoba nenkinga uma kuhamba isikhathi, yebo leyo. But nje ayingeke fani, yabona nje omatapodaka ayisuka hayi. You know, it's so hard to fight with someone who's not in your level, like bro, ziningi izinto esihluke ngazo, like ziningi. So angifuni ukuthi ngizenze ngcono or kuzothina ngaphezulu, but okay, ngingazi ngabe ngithi sibanga izinqa mara no, ngabe ngithi sibanga ubuhle mara no. Hayi kanti sibangani hayi okay, nango kumfana mthathe phela, ungalwi nami. Mawufuna umfana hamba omshela, umtshele the way umfuna ngakhona, and then sekuphuma kuye uyelele mina, because manje uyangiqala ukuthi ungena ngani. And now she's busy saying mina ngathuka ugirl lomunye, yabo, like what the fuck, like it's pointless, really, like it's really pointless, like, you know how, as in yabo nje bakithi, it's really pointless. Like sengikhathele manje, and yazi ukuthi sengikhathele, anginankinga nezinto azibhalayo, but sengikhathele nje uye manje. Hayi manje ngidiniwe, I must actually do something about it, because mangithula ngiyabona ukuthi ungigibele ekhanda. Uyangigibela ekhanda shem, uyangigibela ekhanda. Yo, ufuna umthoko manje, she's embarrassing ubaby mama. Uyayibona leyo nto, uyayibona? Mara ngizothula ngoba phela kuthiwa ngithule, mara ngizombophisa, ngeke ngiyeke bafethu. Awu sengenzela ukuthi angaphinda kwenze nakwabanye, uyayizwa leyo nto, angaphinda kwenze nakwabanye.
kuzoba buhlungu because yena uyenza lento nge-fake account acabanga ukuthi ayikho traceable, cabanga ukuthi abekho abantu abakwazi ukuhacka, abekho abantu abakwazi ukuthola. Like guys, it literally says ukuthi le account yenziwe phi, especially yaka-Instagram because iyasho ukuthi yenziwe nini, kuphi, lo muntu wakuphi, and ne-email ecreate-we ngayo leyo account. Uyayibona nje yonke leyo nto. It doesn't I love your hair from your Instagram page. Thank you. Ubushukela usemsebenzini. What if umngani kaBi? I don't know, I don't care, I don't give a damn. Yabo, I don't give a damn. Usho ukuthi anibanga izinqa. Ngisho lezi hayi siyazi futhi siyayibanga ngazi because ungithuka ngako konke. Uthi nginekhala elikhulu, uthi nginezinqa lo mfana ulandelela izinqa ezinkulu, mina ngiyisifebe, mina whatever you may call it, like what the actual fuck. I-account yaku-Instagram phela yakhe akusiyi account le ungathi askisi, hayi ungathi askisi, ayidingi I'm sorry ke le ayidingi I'm sorry, ngitshela ayimdingi nje I'm sorry. I think ngumuntu oclose naye mangani befuna ushukela manje she's using igama la, like bro, ay i-tribe kaGirl, tribe uZulu ngiyamnyisa, hayi naye uyoza vuma ukuthi ngiyamnyisa because you can never be so obsessed kanje ngentombazane ungayazi, and then you uze a-create amanga so that kuzobukeka ngathi mina ngiyamsukela kanti no. Guys, you know, angifuni kuze kube ne-drama because this thing kade ayiqala akaqali manje since last month until namanje usesebhizi yabo, and mina ngilibele nje ngithi okay makangibhalela ngiya-screenshot ngiyabeka zonke lezi zinto, naye ngapha ngithi M4 nawe screenshot ubeke yabo, sonke sibekile siyazi ukuthi mase kufika usuku olukhulu siyazi ukuthi hayi sesiyakhipha izinto lezi yabo, like baby mama akakaza ngihluphe guys, akakaza ngihluphe ugirl akakaza ngihluphe ngabe nginamanga kwaye nje indaba yami relationship. I don't think if maybe khona into ake ayisho mhlambe uke wayisho kumthokozisi but not to me directly, so and naye mthokozisi akakaza ngitshele into embi yabo. So and also this one time I went through his phone, he doesn't know, I don't know if he's watching, but I went through and I saw ukuthi no actually uyabona ukuthi this is like bro, it's not even a big deal. Yena nje useceleni ufuna ukuzoxova nje, xova umoya wami, uzoxova umoya wami. Ayazi usuku lakhe, it's giving obsessed, you're giving her sleepless nights every day. Uyangistalka khona ufuna azobona ukuthi yini entsha angayithola, yini entsha nje angayithola, and uyangibukela la ku-live. Mangabe ngibukela sihlamandini ngizokubamba. Ngithi ngiciwa na ukuthi ufake nengane yakithi lento yonke account wenonto unesicefe ufaka nabantu abangangeni ndawo. Lesihlaba lesi ngizosibamba. I know how to expose i-ghost account, nami sengiyamazi isidom sentombazane. Welelo umthole kanjani ke wena? I believed you when you said you guys are doing content. Ungikholiwe, ngikwenze kahle and sikhona la ngithi ngathi ngilate, what's going on, bamenzani? Basire vele she's watching when she's definitely watching, like she would take things that I say to you guys, even the time sasikhuluma last plan ukuthi mina ngizothengela umfana ini, nathi nina ngithenga i-PS5, nathi angithengeni quick ngantshela futhi ukuthi ngizohamba nini ngize la. Hayi wabe nje sekabhala uhamba ubhalela umfana umtshela ukuthi ya isifebe sakho siyeza nge-3 ini uhamba uyopost ukuthi wena mina ngiyadiza mtheni mina ngiyadiza and mina ngizomthengela i-PlayStation 5 lo mfana. Uyabona ukuthi zonke lezi zinto uzithatha la ku-live, and I remember this one time got her number, then checked with Truecaller. Okay, lelo fethu awungi-DM lapho ke sibone ukuthi le number yakhe iyafana nale nayo. Yayibona leyo nto, like
Please make me moderate. Okay, I'm going to fast. My dear, don't let her get to you. I don't care, bruh. Like, I literally do not care. Like, what the fuck? Kingenapi. Like, kingenapi. But yeah, it's okay. It's okay. It is what it is. How dangerous, bro? Dangerous. Uyathusa. Uyathusa nje. To sing, to song. Yeah. But anyways, let me love and leave you guys now. I'll come back later. I don't know when, but I'll come back later. Yeah, maybe must be malumekazi. Angazi, but ambona ngithi malumekazi. Uzenza uJohn Wick, ngiyambona. Kuba isicefe lana ke ukuba ukwaziyo. Ubuyisicefe la. Hey, unesidina man. Hey. Ngathi ngamathatha ama-followers wabuyisele emuva. Manje pho bathini kimi? Hayi man. Ngizobuya man guys ne. Ngizobuya. I don't know when. But I'll come back. Ne? I'll come back. I don't know but I'll come back. Ne? Don't you mistake. Don't you get bored? Ngiyaboreka bala ngizothini? Mfethu ungahambi yini? Ngizobuya. Give me like maybe an hour or so. I'll come back.